winziwe njani engakhathiwe ngicela lungu usikorokoro bafethu abesondela usikorokoro zisakhala nje kusemnandi kusenje abeseduze usikorokoro uthula nzindela umzungu ngaqolotha osestage njengamanje ziyakhala ziyalila ngabona ngamanje ziyatetema ziyakraya yeah, this thing is now crying yebo nje manje hey ziyakhala manje abamapiano abanakondosi Siyaphila mfethu sakwamukela mfethu kubumbano TV1. Siyabonga kakhulu kwamukela mfethu sibingelele kuwena sibingelele kubashuthi sibingelele abahleli bomcimbi bohlelo siyabonga. Mfethu ngibone ungena mfethu kwahlokoma inkundla labantu bakhomba ukujabula ngabe ungakhona la endaweni. Yebo ngumuntu wakhona la endaweni webhuti ngizalelwe la ngakhulela khona la endaweni so abantu nje bajabule umuntu abamaziyo okhulele phambi kwabo wayiqala into phambi kwabo namhlanje ngisaqhubeka nayo futhi bangesekile okumnandi lokho akugcini ngokujabula kuphela uma ukhonto engiyenzayo nje bayawuthenga umculo. Njengamanje sikubona ula kwi-launch ethwasa likaSigwebo ngathini ukuphawula kwakho mfethu namhlanje? Kuba khona kwami la kwi-launch ethwasa likaSigwebo mfowethu ukuzokweseka umcimbi womfana esengimaziyo ngoba nami khona imicimbi engiyenze la afike so akakwazi kumele senze into ongafiki engufisayo ukuthi ngoba lento eyenza nje aphumelele aye phambili aqhubeke aye phambili namanye ama-CD amaningi alandele emva kwale. Okay sesivala mfethu usikolokolo uyatholakala online isinganani isikhathi la emculweni? Ngiqale ngo-2020 ngakhipha i-CD ngabuya ngo-2024 ngakhipha i-EP so ikhona online Sikorokoro Gumede SA uyangithola umuntu kuzo zonke nje inkundla zokuxhumana ngoba na ku-TikTok Sikorokoro SA ngiyakhona futhi ngiyathola. Siyabonga kakhulu sakuthokozela mfethu sikufisela intatha ukho konke. Yebo bhuti siyabonga kakhulu nje nani ukuthi nibe khona la kanye nathi siyabonga kakhulu bafowethu. Sebe tabana
Siyaphila Qawe. Ngikubonile ungena la abantu bajabula Qawe. Ngathini ukuphawula kwakho? Hayi mfowethu ngijabule kakhulu nje ukuthi umuntu ehambele kangaka wafika sizosingatha umfowethu la. Cha, hayi mfowethu konke kungumumo. Siyabonga futhi ukuthi nabantu besisupport ngendlela abasisupport ngayo. Engathini amazwi akho Qawe ongabhekisa kulona ithwasa likaSigwebo mfowethu ngomcimbi elwenzile la uthatha la ulethe endaweni yasemakhaya la elikhulele khona lathi no angingakwenzi emadolobheni kepha ngubuyise la engikhulele khona. Mfowethu cha lokho akwenzile uthwasa likaSigwebo wenze ubuhlakani obukhulu mfowethu ukuthi ekwazi ukuthi ezotshengisa abantu akhule nabo ukuthi kahle kahle emazweni wenzani njobe lapha sebeyazi ukuthi emazweni yini into ayenzayo nathi silapha ukuzomsupport ukuthi umuntu esiphila naye ngaliyana umsebenzi aphila ngayo iwona lo esila. Siyabonga futhi ukuthi umphakathi walapho eYemen uphumile wazomeseka umfowethu okukhombisa ukuthi uyamamukela kakhulu support emculweni. Hayi abunandi amazwi Qawe umsebenzi wakho lo kade ucula manje usukhona einkundleni zokuxhumana online mangabe usukhona uhamba kanjani eTono? Cha mfowethu umsebenzi wami ialbum le bengidlala iphuma ngonyaka odlule ngoSeptember. Cha mfowethu isenza kahle kakhulu ngoba ayikho ingoma engaphansi kwa 50k zonke ziqala ziyaphezulu bese ukuthi ke kube yile yehawu. Mina isikhathi esiningi kuba kuvele kuhamba ingoma yehawu ngithi ngibhalile ngiqedile othandweni kodwa ayifani ukuthi ngiyadlala kuhambe kakhulu ingoma yehawu ngoba ehawu ethi uphondo lwembabali yona egijima ko 200 ba futhi lokho khombisa ukuthi cha abantu bangamukela ngoba phela angimtshala emculweni ngiyafika bese kuzoba ke nesingle le ngikhiphile ethi amagama othando kuyiyona nayo sahamba kahle ina 4 days iphumile kodwa isenza kahle ngigcinile ko 14k so khombisa ukuthi abantu bangamukela mfowethu engikwenzayo. Ngiyacela futhi beqhubeke njalo bewulalela umsebenzi wethu endaweni ezifanele mfowethu. Umsebenzi wami uyatholakala Overload Thusi ku Spotify, Overload Thusi ku YouTube, Overload Thusi kuze zonke indawo of umsebenzi wami ubhalwe Overload Thusi uzoyivelela wonke umsebenzi wami. Ngubonile xa uphuma la estage ngubone ngathi umoya awusekho right kwenzani Qawe? Cha mfowethu akuyikho into ebuhlungu nje ukunqanulela kwengoma ukuperforma uphezulu uvela ingoma inqanyulwe kungakho engekho umuntu okwazisile ngasamthing ukuthi cha kuzokwenza 1 no 2 no 3 kodwa ivela ingoma enqamule mfowethu ngcono ucupha ikhalo ukuthi cha ingoma uzoyinqamula sekwenze njani nanokuthi ke besivumela ukuthi ingoma uzoyiperform iphela. So ngiyaqhakema esicima lokho cha mfowethu kungihlubulile emoyeni kodwa ke sengi-right nje manje ngoba ke sesisukile phambi kwabantu. Ya mfowethu konke kuhamba kahle umcimbi wami mfowethu ngathi ungaqhubeka ube impumelelo futhi. Subumbano TV1 sifisela okuhle kodwa Qawe umsebenzini owenzayo. Siyabonga kakhulu nje bafowethu ngiyabonga kakhulu kubumbano ukuthi nalo likwazile ukusuka le emazweni la ezalala zo support ukukhombisa ukuthi into yethu singamaciko niyayamukela futhi niyayilandelela futhi niyayihlonipha. Siyabonga kakhulu bafowethu ngathi konke ngahamba. Sibonge kakhulu. Kwantu sanibona niyaphila kodwa cha sikhona nathi Overload lo mfowethu soswale phansi enkandla amahlathi amnyama la engiphuma khona bafowethu. Siyabonga umcimbi silapha sizoseka uzawethu ithwasa likaSigwebo. Siyacela bafowethu ni-enjoy sizodlala nje ingoma zibe mbili nesinike indleba yenu nje kuphela. Siyabonga nje kakhulu bafowethu. Cela ungidlalela lapho ingoma nje ethi amagama othando. Awuvela ubamba isithandwa sakho ke nje manje. Bamba useduzane ungabusabuza. Bamba useduzane. Bamba useduzane, bamba useduzane. Bamba useduzane ke manje kuyonakala.
Okay, awumyeka kudala wakho manje. Sikhumbula umgumeni, sikhumbula umtshengiseni, sikhumbula amabonga. Awungiphi ingoma ethi amaqhawe kithi lapho seziyakhala ke manje. Bafuca udla ingoma ethi amaqhawe kithi bafu. Ngiyacela mfowethu ungadingi. Ungayinqamuli. Ungayinqamuli bafu. Maqhawe kithi bafu. Tetela bafu sitshela.
Ngiyaphila umbabalo. Awu. Ela ngempela igama uAnele ngwakankosi kodwa ke bangibiza usiwela ku stage name ngakhetha ukusebenzisa isithakazelo sami. Cha subumbano TV sithi asikubize la khaya ngoba sikubone ushaya umculo ohlukile ongewona uMaskandi. Mhlawumbe akubanga nakho uvalo ukuzongena phakathi kwamaciko kaMaskandi kubeni ungecula uMaskandi. Ngibanga ngisho incane ukuthi vele ngijwayele vele ukusebenza namaciko ngayifaka nje kuona endaweni engayona yami ngathi okay because vele la ku endaweni yami sengibahlulile manje ake ngizame kule ndawo le engayona yami ukuze ngizame ukuthi ngifike kulezi zinga leli like umusendana ngane yakhe abantu abakunaki like ngiyacula workshop ngingaziwa ngicula ungawona wakhona but ngathi mangifika workshop ngangifike ngicule ngisale ngedwa ngoba nangaziwa but ngalwa even thiwa uzongena emva kwasibanibani odumile oyiqhawe uthi uyangena emva kwakhe usale wedwa bambe bonke abantu bakhe no ngelinye ilanga nami ngiyoze ngizakhele mina abantu bami abawoze bawazi umculo wami lengwenzayo ngacula workshop baze bangijwayela abantu manje mangena workshop awu sebengijwayela bacula nami ingoma zami like ngiyeke sibalekile ukuyifanda endaweni engayona yakho abantu baze bakinotice like nje ungena nomngephi ngayifundisa imiso okay nomngephi no performa khona yeke event engizoyikhetha. Qala kithi ngathini ukuphawula kwakho nokuyibongela kwakho kuyithwasa likaSigwebo ngalelo ntshalo namhlanje. Hayi ngithi nje le ndoda lena indoda engazi mangisuka emakhaya ngize la eThekwini ngizocela nami ukuyipromoter kwaye indoda engifikela kuyona vele uyithema engibiza yathi asambe siwele siyemakhaya uyongisiza ungisupport nawe uyiveze abantu bangasekhaya ngathi hawu bafo akunankinga nje encane nje ngahamba nje ngingenankinga ayo nje ngokungibiza kwayo ngijabule kakhulu because ukufika kwami la empangeni ngiyaqala ukufika khona performa khona angaziwa ayi ngibonga nje kakhulu kuyona ithwasa laSigwebo ukuthi lingibizile ngakubo ngayipromote abantu bangakubo because ngiculile khona bengaziwa abantu sebeyangazi ayi nje ngiyabonga kakhulu uthola ithuba nje ngithule namhlanje. Subumbano TV Media siyabonga kakhulu mfethu sikufisela inhlanhla emsebenzini wakho. Ngiyayibongela kakhulu nami nabangibukele ngiyatholakala umsebenzi wami ke siwela KZN yonke indawo zongithola nje umsebenzi amatholakala ngiyabonga kakhulu nganyakwethu. Enkundleni zokuxhumana khona ngikhona nje yonke indawo siwela KZN yonke indawo. Siyabonga kakhulu Qhawe sikufisela ukuthi kodwa bonga mina nganyakwethu. Lena unomfundo ongakaxuli isibongo Maqhapha. yebo uDonde emakhathini sonkophe lo yebo ngize la kwilonji kaThwasa likaSigwebo njengoba wayesazisile nje efile nasesikoleni ukuthi
uzobe khona sizile la sizombona kwazise phela hayi siyamlandela impela siyamazi nje uyasenzela kakhulu ngakho sizile la sizombona yebo ukuthi aqhubeke nje nezingoma zakhe ezimnandi nje sibone sijabule. Uzizwa njani nje umuntu angakini enenzela umcimbi onje namahala ha? Hey injabulo idlula ukwenza wazise phela thina abanye bethu siyafika la besingamazi ukumbona nje nokuthi azoqhubeka azosenzela konke lokho iyaqala manje yasuka lento wena ufuna ukuvela ku-TV sondela njengamanje abaka-TV bakuthathe bakubeke yabona yebo nje kuzoba mnandi kakhulu ngiyakuthembisa futhi lesithembiso ngizothembisa kwazi phela ukungiphutha bathi umbongeni mantombazane Ngiyaphila nami umfowabo lo umfowabo Gumede lo mfowethu kwesakamthethwa empangeni isigodi emgazini indawo. Sakubona bethu uyashaya ingoma lapha kwithwasa likaSigwebo mfowethu awungichazele abanzi singakanani isikhathi osusebenze nethwasa likaSigwebo. Mangaqambona manga sesinonyaka impela sisebenzisana ndawonye mina naye. Sisebenzisana kahle naliyansizwa ngoba konke siyayisithi mangukuthi akhambe kahle siyahlala phansi sibonisane akubi kungukuthi uzokhuluma inkulumo komunye umuntu eseceleni akhulume ngendaba zeqembu siphethe nje iqembu lethu silungise futhi yonke into ibe right. Mhlawumbe mangangitsha singakanani isikhathi osukuthiwa noma mingaki iminyaka nibambisene. Noma ngeminingi mfowethu i2 kodwa sekungathi iminyaka u5 indlela esiphilisana ngayo. Hayi ngiyakuzwa but ngalo mcimbi enwenze namhlanje ngathini ukuphawula kwakho la emphakathini nomlayezo ondlulisayo kuyena umfowethu ithwasa likaSigwebo. Ngingadlulisa ukubonga kubantu bomphakathi ngegaba zabo onguba basamukele ekutheni sivula umcimbi ongangalo kule ndawo le yabo ebese nginxusa kakhulu umfowethu ithwasa likaSigwebo ukuthi lingapheli amandla uma kungukuthi akakahlangani khona empilweni kancane kancane kuyoze kulunge soze sifike lapha esifuthu kuyakhona nathi. Umsebenzi wenu mfowethu usuyatholakala enkundleni zokuxhumana? Yebo baba uyatholakala. Umzala uyayizala indodana mawukuthi uyadinga uthola njalo nje futhi balithwasa kaSigwebo bese ubhala ukuthi umzala uyayizala indodana. Ngiyakuzwa ngizopha ukuthi uphuma lapha estage ingane ekhaya ukuthi uyifakeleni ianda. Kulokho kokufaka ianda mfowethu ngiye ngahlonipha lo engibambisene naye engisesendimeni yothando kanye naye ngenzela ukuthi isithunzi sakhe singehle ebese kupostwa kulezi inkundla zokuxhumana esebona induku yakhe isihamba ivela nje nomkuphi. Ngihloniphe yena kakhulu mfowethu. Kahle kahle ngamafushane sithathile ndoda. Yebo ngingasho kanjalo ngokwezifiso zami nangokwendlela esiphilisana ngayo kodwa bengakakenzi lutho olutheni engakwazi ukuthi ngihambe ngiyokubeka kubo ngoba amandla bengakabikho kodwa ngendlela esiphethene ngayo hayi ngiyokwami sengigcinile. Sibumbano TV mfowethu sikufisela inhlahla kanye nethwasa likaSigwebo mfowethu sitho kuhle kodwa qawo. Kubonga thina kakhulu bafowethu ukuthi nikwazi ukusiqophela lo mcimbi wethu ngendlela eright nangendlela besifisa ngayo isandla sedlule ekhanda kubumbano niqhubeke kwabanye. Kulungile siyathokoza kakhulu mfowethu. Kubonga mina bhoti. Mina igama ngu-MC Njabulo #1 ngumfana omncane kakhokho ingane eyiphethe kahle ongekuyithola emacaneni ngilo ozoyithola emakhoneni ebhizi phanda amasheleni ngumfana odlula bafunga abasali bebuzana imibuzo maqede bangayitholi impendulo ngoba bambuzanga umnini wendaba bozala bephikisana abanye bethi mdala abanye bethi mncane bethi kazi uvelaphi kuhle kona nginohlebe ngibeze ngidlula ngendlela bese ngibahlebele ngilalelisisa ngiphuma emkhomazi ogcwala ngomoya kunomoya ngizwane nomona kule ndawo ngizomosha ngihamba ngenkuzi mala ngithotha likaSigwebo bafethu ngenkulu inhlonipho nokuzehlisa ngiyazi ukuthi njengoba siwumphakathi siyamthanda sonke lo mfethu angithi cha sishaya izandla ezinkulu. Siyabonga. Asambe DJ. Kulethwasa likaSigwebo asambe ngempela ke manje mfana. Asambe ngofast lady ke manje. Ayo ke lokho.
Ubuhlungu
Thosalakazi Gqwebe uyaphila mfethu? Ngiyaphila bhuti kunjani nguwe mfethu? Siyaphila siwubumbano TV. Usibizile la kwi-launch yakho mfethu, awusichazele kabanzi ngalo msebenzi wakho okhetha ukuletha wawuletha emakhaya. Ngizobingelela nje abalaleli nababukeli be-TV. So ubumbano TV ngilubizile ukuthi lizongiphushela umcimbi wami ngendlela engilibona ngayo kuma-social network eliphusha ngayo imicimbi yabanye ozakwethu or yabanye abafowethu nabasuke behlele imicimbi or besuke behlele ama-CD launch athi nami bafethu banizongilekelela kulo mcimbi wami engiwenzile. Hayi siyakuthi. Cha mfethu nginombuzo la ekutheni ngabe ngesikhathi wenza lo mcimbi khona iminyango ethile ongqongqoze kuyona amakhansela endawo, induna zendawo? Ayikho iminyango engqongqoze kuyona. Into eyenzakalile ngivela ngaqondana nekhansela lendawo engilaziyo la khona la wayilona elifaka isandla induna zanginika indawo ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze lento engifisa ukuthi ngiyenze emphakathini. Isibindi esingaka uyinsizwa esencane sokuthi ubuye ukhethe ukuzokwenza ilontshe yakho uyenzele emakhaya. Usithathe phi mfowethu? Into edala ukuthi ngenze le CD launch la emakhaya ngikhulele khona la. So ingakithi la. So ngifisa ukuthi into ngiqale ngakithi kuze abantu bangakithi kube yibona abazokwazi ukungisupport ukudlula abasekuhambeni. Kunjalo mfowethu. Hayi ngizwa kahle. La emcimbini ekhona mhlambe emcimbini emkhulu ekhokhelayo ngabe kunjani uqasheka kwakho? Mangabe uthi uyaqasheka uyaneliseka, mangabe usuqashekile uyakhokheleka? Emcimbini evamise ukuba khona emkhulu bengakaqasheki bhuti
emcimbini bisekhona ile bengisahamba ngidlala ngiveza kuyona ngiveza ikhono lami bese ngibona abantu bangithanda kangakanani yize neze ke mangingena stage abantu bangithakaziseka ngoba suke into ngiyenza stage into esuke ngiyazi futhi engiphiwe yona engifilayo ngaphakathi. Ngabe uthini umlayezo wakho nokuyicelela ungangidlulisela kubahleli bemicimbi? Kubahleli bemicimbi abahlela imicimbi yomaskandi eminye yakhokha eminye ayikhokhe bengifisa ukuthi bengibize njengethwasa lasigwebo ngizokwenza lokho engikwaziyo bese ngishiya engingakwazi ngoba angikwazi ungena stage ngipolisha ikhavela ngipolisha isiginqe ngikwazi ungena stage ngisina ingoma ngikhombisa abantu ukuthi kahle kahle umaskandi uyini umaskandi ukuthi ungene usine umaskandi ukuthi upolisha ikhavela upolisha isiginqe sazi kanjalo ukuthi ngophuza ushukela babengena stage besine besebenza ke lokho ukutela kwabo kodwa nje lo manje umaskandi abacula abamanje bengena stage bebhona icathulo sesiyobuka ke sibuka bona ke lokhu beyiqhenya lapha mina ngenzi lonto ngenza nje lento enziwa ugobela wami usigwebo sentanga. Ngivumele ngibuze lo mbuzo mfethu, ngabe ukhona umculi obukela kuyena noma mhlawumbe ubuyiqhawe lakho phambilini before ungene la emculweni? Ukhona mfethu umculi engibukele kuyena nginalo iqhawe lami bese uba khona umuntu engibukele kuyena la emculweni usigwebo sentambo wala empangeni obukwa so iqhawe lami ukhuzane nje lokho akushintshile ukuthi nje ngapha kasigwebo ngithanda into akayenzayo futhi nami le engikwaziyo futhi ukuyenza mangiphakathi nensizwa. Umsebenzi wethwasa likasigwebo utholakala lapha? Uyatholakala mfethu kimi uyatholakala online. Yonke into ozethola online ibhande ithwasa lasigwebo kuzovela mina kuvela inamba yami anginayo inamba yenkampani anginayo imanager ngiyimina nje mfethu yonke into engiyenzayo ngiyenza ngamandla amasuka kumina. Mingaki iminyaka ula emculweni qhawe? Nginama album amathathu lesi kuyona manje yesithathu ngila emculweni. Masibuyela back kulawa awu2 osuwenzile ngabe ubuka kuyasebenzeka kunjani ukuhamba kwawo online? Bengangaze ngiwafake online le yokuqala ngiyifake online ngoba album yokuqala ayifani nesibili ayifani nesithathu kule yesithathu la usuke usufisa khona ukuthi uzizwe ukuthi kahle kahle umephi uyaqhubeka noma uqhubeki ingakho ngikwazi ukuthi ngifake online akwazi ukuxhumana nabanye abantu ukuthi bengisize ukwazi ukuthi ngingene online kuzobe nje la engikhona. Lo msebenzi ozolontsha namhlanje usuyatholakala online? Uyatholakala mfethu zonke izitolo zomculo uyatholakala uyasesha ukuthi ithwasa lasigwebo YouTube, Spotify, TikTok uyatholakala, Facebook uyatholakala. Ubumbano TV sicela ukufisela inhlahla sikufisela okuhle kodwa mfethu. Ngiyabonga bafethu nami ngifisela okuhle ukuthi nizongifaka isandla ngingilutho ngiqala nje ukwenza umcimbi nikwazi ukuthi nisifonelane ningiposte nje ukuthi nikwazi ukungifaka isandla. uNkulunkulu enibusise enandisele emsebenzini eniwenzayo konke elikufisayo sengathi ngingenze ukuze ngifikela nani nifisa nifike khona. Siyathokoza qha. Ngiyabonga mfethu.
into ozoyithola online ibhale Thwasela Sigwebo kuzovela mina kuvela inamba yami anginayo inamba yenkampani anginayo imanager ngiyimina nje mfethu yonke into engiyenzayo ngiyenza ngamandla amasuka kumina. Mingaki iminyaka la emculweni kakho? Nginama album amathathu lesi kuyona manje yesithathu ngila emculweni. Masibuya la back kulawa awu2 osuwenzile ngabe ubuka kuyasebenzeka kunjani uhamba kwawo online? Bengangaze ngwafake online le yokuqala ngiyifake online ngoba album yokuqala ayifani nesibili isibili ayifani nesithathu kule yesithathu la usuke usufisa khona ukuthi uzizwe ukuthi kahle kahle umephi uyaqhubeka noma uqhubeki. Ingakho ke ngikwazi ukuthi ngifake online akwazi ukuxhumana nabanye abantu bengisize kwazi ukuthi ngingene online kuzobe nje la engikhona. Lo msebenzi ozolontsha namhlanje usuyatholakala online? Uyatholakala mfethu zonke izitolo zomculo uyatholakala. Uyasesha ukuthi Thwasela Sigwebo YouTube, Spotify, TikTok uyatholakala, Facebook uyatholakala. So ubumbano TV sicela ukufisela inhlahla sekufikisela okuhle kodwa mfethu. Ngiyabonga bafethu nami ngifisela ukuthi nizongifaka isandla nginyilutho ngiqala nje ukwenza umcimbi nikwazi ukuthi nisifonelane ningiposte nje ukuthi nikwazi ukungifaka isandla. uNkulunkulu enibusise enandisele emsebenzini eniwenzayo konke elikufisayo sengathi nginenze ukuze ngifikela nami futhi sinifike khona. Siyathokoza qha. Ngiyabonga mfethu.